Angeke ngibingelele ubingelele baba udokotela bobesizibojabula mfana omhleli yakhe ehle umzolo abancinisa ngisolo futhi ngixolise. I respect you all people. Siyabonga kakhulu isupport ebesinayo ngayo yonke indlela. Bakithi ezinye izinto ziyafuna ukuthi sizikhulume sizikhuze. I-social media kuyona yokudlala, uma udlala ungathuka abantu ungabazi. Mhlawumbe ungamthuka kuba udokotela because is one of the weakest, but ungathuka abantu ungabazi. Kunengane lana ku-social media ngazi ukuthi izokhuzwa kanjani. Ithe izinyanga ezilamanga eSouth Africa zo-5. Number 1, ngeke ngikwazi ukusho ngendlela yokulandelana ngapha but amagama abantu ebasebenzisile. Ngisho ukuthi siyacela nje ukuthi sikhuzane mhlambe wena ngawusebenzisa social media for entertainment but enye into efuna uyibheke engekho right. Yabala uMabalengwe, yabala Dr. 3 Second, yabala ubaba udokotela, yabala King Baka, yabala kodwa nje isibale saba u5. Ngisho ukuthi kwabanye kwehlanga ngendlela ebekahle kakhulu ngisho ukuthi ake siyiboneni into ephazamisayo. Ingane mhlawumbe ziyadlala ngo social media zenza ukukhuphula i-viewership but ifuna uyibheka into ezokuphazamisa. Ufuna nje uyibheke into ezokuphazamisa. Why ngimkhohlwa lo wesi5? Kube ubabudokotela kwa King Baka, kwa uMabalengwe, kwa Dr. 3 Second, kwa ngicabanga ukuthi no2+2 imfakile ukuthi ngiyacanga ukuthi kodwa nje bebe u5. Ngisacela ukuthi ke silekelelane ne-social media sosenze ngendlela right. Imidlalo zingadlala ingane zodwa but amagama abantu abadala bangahuduleli phansi. Mhlawumbe ke laba budokotela ungahudu kodwa nje amagama abantu badala ungahudulela phansi ngoba lento idala enkulu i-vibration ngendlela engekho right. This is baba udokotela baba esizojabulela. Mhlawumbe ngithathe le thuba ukuthi ngiyashuta ngisebhilidini ekuthiwa iNedbank House Building ise-19th floor studio number 1 dark room lapho uzongithola khona. Umgaqo sikona it's corner of Queen Street and Albert Street number 30 Albert Street Nedbank House Building ilapho baba udokotela esebenza khona. Engicela ukuthi ke sikulungise ke futhi ukuthi inamba kade ningithola kuyona ku WhatsApp sengicela sisebenzise inamba 0806389892 ngoba lethi 0824591816 isiyafona kuphela. Bengifuna ukuchaza ke lento le. Kine topic lana ethi quadro yezigubhu. Asibonge mntantala selale gogo. Ake ngiyilungise lento le. This is baba udokotela baba sizibojabula mfana omhlanje ekhahle ngizolo abancinci ngisolo futhi ngixolisa. Eminyangeni bami abukho liberal like pillared and center ukuthi buzimele ngingathini ngincike kakhulu ekutheni into engiyenzayo ngisihlole ngokwase western ngifuna sikhulume ngenkinga yokungabatholi abantwana infertility deficiency. Lento yokungabatholi abantwana it can be lab tested. I repeat, akesi lento ukuthi abantu ababathola abantwana ngeke ngaba ne challenge around 2012 to 2014 around there. Kwafika enye insizwa yayisuka eMsinga. Akusuka eMsinga impela insizwa nje ubona ijongo nje ayili kahle futhi alithukile kahle insizwa. Ithi isegoli ngokuhlala enomakoti emlandile esimthathile ibana 3 years beganene isino 6 months ihleli naye egoli wabozwa ubuyele ekhaya akodwa still akabambi. Ngase ngabuza ke ngathi mina iminyaka yakho mngakhe wathi wena 30 something cannot remember ukuthi mina wathi wena 30 something umakoti uyamakoti wena 23 yena usemncane. Hayi lo sisi lesiswami right wathi angi right. Kwenzekani ama period akanjani because iqala ama period akanjani. Hayi uyayenzuke ngake ngiyawo 3 to 4 days. Oh okay good. Uke wamthola umntwana before cha uke waba nesikhathi cha. Okay. But uyaphuza wathi hayi ngiyaphuza ukuthi ukubhema nje angibhemi kodwa kuphuza ngiyaphuza. Okay ngizama ukubuka nje ukuthi kwenzekani. Okay Razo. Khona ithekeni wakho wayihamba ngeayina ngeqiniso yaqethuka nengane kwena. Hayi ngiyena umuntu ojaha abantomazana ngathi okay. Esikoleni awukazi ushaya nje. Hayi cha. Benginazo intombi kodwa angibajaha abantu besifazane ngicela sigcine lapha ngathi hayi kulungile fine. Okay. Lezi izolo ngizoyithini into yayo. Bafuna ukuthola abantwana. Uthi ulethele umfazi ongazali. Ngithi mina ke silungise spelling. Ulethe umfazi ongazali noma nina bathola abantwana nina nobabili. Wathi hayi lo mfazi ongazali. Abafowethu bonke abakoti babo bazali.
ulona ongazali wami. Uyabona nje uRazo unento econfirmed ukuthi umfazi wakhe akazali. Ngase ngathi ke sizolekelelana ke. Ngithenzo ke msengathi ngathi into esizoyenza ke la ke ngizocela nobhuka ngoba ufuna nilale ke ngoba nisuka kude ufuna nilale. Ngabanika indawo abazobhuka kuyona ngeke ngisho igama layo. Iseduze neDudok Hospital. Ngathi nizobhuka khona ke. Kuzothi ekseni nizokwenza umcimbi ngifuna niwenze ngabanika ama-vials kunama vials sisebenzisayo we-sperm count analysis. Ngathi into esizoyenza ke lana ke ngizothatha amagazi bese ngithathe nama-sperms ngizahamba ke nike lana enzolala khona bese kuthi ekseni nenze inkonzo zakamereni within 30 minutes kufuna ukuthi le bhodlela leli bese nilihambise selifikile laboratory ukusuka kuleya lodge uya ngoba isekhona leka Smith Street no Russell Street la lodge ilapho khona Smith no Russell ukusuka nje laphana nje hayi u10 meter mkhulu uyeDudok mkhulu uhamba usheshe umfana mkhulu hayi nangempela wayihambisa ke lento fike lapho ayishift emishiya ngathi abathatha namagazi okay fine ngathi ke mase nikwenzele nizohamba ke mase nibuye ke emva kwesikhathi esingaka ngabakalela ngesikhathi abazobuya ngizama ukulungisa lento yokungabathola abantwana ukuthi kufuna siyikhulumeni into enesense siyiyeke futhi into omsangano. Then asabuya amaresult yafona inyoni sisegoli yathi cela khona abadokotela abaye banginikaka abakhulumaka ethi ifuna ukwazi amaresult asebuyile athi na result asekhona athi ngathi we aserekini kodwa asekhona ngaze ngibabone asekhona nje kusala asekhona ifuna ukuthi ngiwafunde ngathi naye angisebenzi kanjalo khehla I don't do that. Hamba uzama abanye odokotela bazonze mina ngiyenza lonto leyo. Abanye odokotela bayakufundela ama-result ocingweni. Mina babudokotela ngine-culture yami nami engiyifollow angiwafunda ama-result ocingweni. Simple as that. Thereafter base bafika ke. Ngishaya isikhathi ke bafika. Ngiyabona nje uRazo nje ugrey nje yabona uthukile futhi uchapheswe ensimbi. Ufuna wazi lofazi indaba angazali. Hayi uyasho ukuthi wazishaya zonke inkomo la kodwa lofazi manje akasazali. Hayi abuye ka ama-result. Oh my goodness. Mase ngiyibuza iRazo ngithi sure alright kodwa athi hayi ngi-right. Uyafuna ngafunda ama-result ngathi ngakufunda phambi kwamakoti wakho what ngathi siswami ngwafunda ama-result umkhwena wakho phambi kwakho what ngathi mina ngizwafunda okay asikale ngomakoti ngoba uyena olethiwe la nawo umakoti ayinzalo ekuthiwa iningi kakhulu alright iningi kakhulu inzalo wena ama-sperms akho adlule ku-15 million abaliwe ama-sperms abaliwe afika nga-15 million lento sibiza ukuthi une-oosospermia awafiki ke nje ku-15 million kwachaya kwamagazini kwathola ukuthi no inzalo lo akanayo yikhwangu uqhanyelwa kuphela ukuchama amanzi lento ekhipha ama-siemens nje udoti into enganamsebenzi kwavela ukuthi umuntu ongazali indoda ngathi hayi razi umuntu onenkinga ukuzala ukuthola abantwana wena kumakoti akanalutho okubi ke manje umkakho useyazi ukuthi awuzali uma sekushiya manje usezothi lento engazalile ingakho bengithi mina ngiwafundeni phambi kwakhe noma ngingafundi kwanzima ukuthi akwemukele lokho ukwazi ukuthi manje ithi mina engine fault ngathi hayi lokho ke sikwenza awuzali kehle wena ke hamba uthola abantu abazokusiza ukuthi uzale ngoba umuntu bomlethile bekuyilo bengezile wena sagcina ubonana lapho nalonsizwe kwakwasana kwashuba ya kwashuba engisho ukuthi ake siyibukeni lento ukuthi madoda nani ngama suspect lento ukuthi ngathola abantwana nawe we have to be persecuted akwazi ukuthi ibhuti omdala njengoba una 58 years umthathele lo bayisesi una 32 years nina umthathe ena 30 akabathola abantwana namanje unengane eyodwa lo sisi ena 13 years wena eyakho ingane ina 32 years ilingana nalo sisi uma agcina wakho una 32 years what is the meaning of that kwa science kusho ukuthi wena una 32 years wagcina ukhipha ama-sperms aphilayo that is the meaning of that una 32 years wagcina ukukhipha ama-sperms aphilayo uyi-suspect number 1A ekutheni sekucheck na ukuthi wena ama-sperms akho asaphila yini ngoba kwa wena unasekusola phela manje una 58 years ingane yakho ina 32 years what it means ukusho ukuthi wena wagcina ukukhipha ama-sperms angempela 32 years ago
we are a suspect. Awukwazi ukuthi ungathola my sister onengane na 13 years, ona 32 years. Yena owagcina 32 years, u13 years ukhipha ingane wena over you ona 32 years wagcina ukhipha ama-sperms aphela. Engisho ukuthi madoda ngicela sikwemukeleni lokhu nani ufuna senicheck inzalo. Nani ufuna nje ngoba kuloko kufikisa umakoti la kufika nina anifuni ukuthi kiwe kunina. Anifuni. Ufika la kumina nomakoti wakho unengane na 24 years. Uma agcina ilast born yakhe na 24 isho ukuthi lento una 24 years wagcina ukhipha ama-sperms aphilayo. Something is wrong within your sperms that has to be checked. Sikuthathe namagazi. Ningazoba ngikwasa mhlawumbe ngiadvocate abasifazi kodwa ngisho ukuthi lento besiyingihluphile ngoba manje mina ngazi ukuthi ngithathe imali kubantu ngibhizi ngibutho 600 rand abangenamsebenzi kanti wena ndoda vese awuzali. Vese nje wena awuzali. Mina ngithatha u600 rand ngapha wena engabe ngibathatha kuwena ngithatha kubantu abarong. Umfazi akanankinga nangu umuntu onenkinga. Nangu umuntu onenkinga. Yeah, bakithi this is my daughter voices about job. Yazi enye into efuna ke sikhuluma ake sibatshela abantu yini manje ufuna bayenze. Sine test esibiza ngokuthi IgE immunoglobulin ES. Sibithi IgE mase check. Le test la it is very important. Ukuthi njengamanje ake uthi wena ngoba phela lo muntu ohamba kuyena usebizwa ngodokotela naye. Nawo babudokotela udokotela ukufike kule nyanga yakho ngoba phela udokotela naye uthi babudokotela ngicela njengoba ngilunywa umzimba wami uyaluma noma nginethwa ngathi ngivuka ehlungu inyama yenkomo ngisayidli nje lento nje sengihluphile emkhulu be uthi babudokotela ngeke ngizocela nje la ekhaya ningenza into ekuthiwa IgE ukucene ngoba phela lizonke lezinyanga nezinye eshayela amate khona enye ngiyibona ishayela ama meter tax eThekwini naye inyanga ufaka yonke lento efakwa la emakhanda ufaka yonke lento efakwa nezinqwabe ephandle zigcina labo namakhwapha kagezile faka yonke lento le kuthi udokotela udriver ama meter tax udokotela driver meter tax yabona ngisho lana ku dashboard ufaka ingwela ngaphezulu nentambo eyiyona enkulu nganodoza umkhumbini beke la ku dashboard yabona ake uye okay siphumeni lapha wena onenkinga ukulunywa umzimba ngicela uhambe ku medical doctor usho ukuthi uthe babudokotela nje ngilanda lamaphilisi lawa ukuluma umzimba bungakwazi ukungenza into esithi IgE. IgE angeke ngikwazi usho ukuthi imali ngizolimaza umsebenzi wodokotela. Uzobe sekuthatha igazi ke le IgE or mhlambe ngokuthi phela na uphilisi engenzaka sale sekuthatha nama amagazi jazi ukufaka ocicane nje kuxhophe. Kuthatha namagazi. Kodwa nje test ebaleka kakhulu IgE. Ama result eIgE athini na 0 to 100. Uma ethi nje below 0 to 100 lapho ukuthi wena unayo inkinga ehlungu khona inkinga ekhona but if ukuthi ama allergies akhe emzimbeni maningi kakhulu they rate 0 to 5000 kalondlela udinga ukulashelwa allergy ngento esibiza ukuthi imbabazane ngesizulu ngesilatin sithi urticaria ngesingisi sithi nettle ungisongeza ukuthi ngithini into yazi ukudonsa ibhayi manje ufinye isniffle sakho ubizwa ngodokotela futhi ngithe imbabazane kasuka kwimbabazane ngathi in Latin limo lomhlophe ngathi urticaria ngathi ngomprenti ke umphaya ngathini ngathi net still futhi awazi kodwa nibizwe kanjani ngodokotela nina kukhona ubuhlathi obukhona labukhona kunina ninabo ubuhlasha yana kodwa yabona unabo ubuhlathi nje kancane. Uma ngikutshela imbabazana ukuthi urticaria ubungayazi lento wena imbabazana ayithakwa nalutho umulapho umuntu onehlungu ayithakwa nalutho concentrate nje lento lena concentration yakho ibe 1/20 simple as that concentration right ke this is babudokotela yeah sinento sibiza ukuthi IgG IgG it's whereby abona nifike egcineni la ngizonibulala ngenduku njengoba malanga ngifuna ukuvulela isibhaxo one way IgG it's whereby umuntu wesifazane ephuma esithweni sakhe sangasese kunoketshezi oluphumayo khona olunuka kambi over a period of 6 months 3 months esegijima odokotela lento ayilapheki siyacela ukuthi buyelani kodokotela la nihamba khona buyelani ama clinic abazokuthethisa buyela kudokotela nje umtshele nje umdlalele video lokuthi Dr. Zuma has said please do me an IgG
IgG. Udokotela uzothatha into ekuthiwa iswipe ayifake lenkomeni kuwena. Mase le swipe ngathi earbud into engaka mase ifaka etubini. Mase livala mase siwa elaborate eku Lancet because I work with Lancet. I prefer Lancet over all laboratories because it's an only laboratories that accredited to Babu Dokotela. Otherwise, they ignored us by far since 2010 using Lancet. Thank you very much, Lancet, for supporting Babu Dokotela. I'm able today to help people who could not be helped because they don't have medical aid, but because you, Lancet, thank you very much. I thank you. Yeah, hamba ke uya kudokotela ufika ukuthi ucela kwenze into ekuthiwa iIgG. Udokotela uzothatha le fluid le sikwazi ukuthola kwi-histology ukuthi yini le kuphethe wena. Ngoba usuyidlile onke ama drugs la ushare 4 and 7. Kodwa still awusasa kanti yini le kuphethe. Sizokuthola lapha kwi-IgG. Asilekeleleni abantu bakithi sisebenzise ulwazi lesintu usulixobe nolwesilungu. Singathuka sibizwa ngayo yonke into kodwa as long i-patient izobenefit from what I am lecturing here. Uma une discharge, go for an IgG. If kuluma isikhumba, go for IgE. Sikhathele nina futhi ngiphuza amanzi. Hey, phuza ulwethu futhi. Still Drakensberg natural spring. Ngeke mfana ngeke. Akona amanzi kaJojo lawa. Hayi lawa waletha ngeVaterkan lawa. Izoshaya itoyi. Funa amanzi hamba ulwethu futhi uthatha 6 pack nje lapho vala umlomo uphuma. Siyabonga ulwethu kuseva Babu Dokotela amanzi abizana. Mina ngikhathele ukufundisa abantu abangafuni ukufunda. Angikhathele nje ukuthi nje na ufunda ukufunda. Ngikhathela ngwabela ubone nje ukuthi hayi ulwethu lona ulwethu. Dlile ulwethu vala umlomo. Yabo lento kube inyanga siqede isikole mnande kabi. Shiye phansi. Bakithi yabo la kunale xolo ngeke ngakutshengisa le xolo. Limanzi la. Wena ungathi linamafutha chicha amafutha aphuma la kulona. Lamafutha le xolo leli ngizophakamisa abantu ngizophumelelisa abantu ngalo le xolo leli ngilithatha endaweni ethi Jalawe in Rumbi ku Dr Chikanga le xolo leli salwazi umuya yabona futhi la kunuka ishangane straight la yabona menginuka la ngisezoshangane leli ngine Dr Chikanga Msika. He is in Malawi. He is the one who dispensed this. I'm proud. Good content pet. I have something that is reserved for pastors only. I have something that is reserved for pastors only that will help them to do a crowd pulling. Siya ePasigate. Angifuni upastor ngifonele. Ngifuna ngithinte ku WhatsApp set appointment. Afike maybe Sunday ngivalile. Sihlale naye phansi. I've got indawo ese 10th floor. In a lounge expensive kakhulu. In a lounge. Mesikhuluma ngama lounge ngiyazihambela izinyanga. Inyanga enesigodlo esihle edlule sikaBaba uDokotela. Ubaba uZuma eWybank. Yes, sihle isigodlo sakhe sihle isigodlo sakhe. Baba uZuma eWybank. Umuntu one lounge that beats ubaba uDokotela enyangeni engisasihambele. Just King Baka the Great, that's all. Umenza kuma lounge uyena kuphela ongidlulayo. Mengiza egodlweni uZuma eWybank ongidlulayo ngesigodlo. Otherwise abanye bayaxolisa. Mina ngiphethe osofa. Ginama lounge. Hey, you really wanna know? Ginama lounge awu3 la Nedbank. Gine lounge ese 19th floor, 1904. Gine lounge ese 1901, awunayo la lounge. Gine lounge ese 1904. Ese 1004. Labo sofa collector le awukazi uhlale kubona uzobuqala ukuhlala kubona lo Dokotela uthi ufika uzogeza uqala uthi kusazohlala la ufika uhlale usalenda ukugeza ngisho uthi yeah this is Baba Dokotela yeah kunento ke engifuna ukuthi opastor afike bahlale khona kuyisonto uhlale kulo lounge sobabili aconfess ukuthi you really want to take this
athi babudodela ngiyifuna lento bese ngithi khona ngimnike ya bakithi ngakhe izigubhu lana ezu4 topic yami ithi quadro yezigubhu kinesigubhu engizokunika sona emva kokubuya eMalawi sengizokwazi ukunika lesa sigubhu lesana uthwalije so 50,000 rand angifuni ukuxoxa into eyiningi angifuni ukuconvince usithathe siyeke so 50,000 kinesigubhu esisikhiphela umuntu othi ufuna imali umathanda imali so 30,000 kinesigubhu somuntu oyinyanga ofuna into okudonsa omthandazi nje osebenza umsebenzi wesintu leso sigubhu so20,000 sithi umndawo kibe nesigubhu somuntu ofuna ukusebenza ngedlozi lakhe sithi umadlozana umndawo 20,000 lesi sedlozi umadlozana sokhipha ngo12,000 rand kuzo zonke lezi zigubhu by far asikho sisithwalo kusona asikho ngifuna ukuthi wazi ukuthi into ukuthi igubhu ziyabiza ngeeliminator into esizosala ukuthi just swallow your poverty and stop criticizing us ukuthi igubhu ziyabiza you should just poor enough to say that zikhona ke izigubhu umuntu uyafuna ngizokunika umadlozana ngo12,000 ngizokunika umndawo ngo20,000 ngizokunika mathanda imali ngo30,000 ngizokunika uthwalije ngo50,000 this is Babu Dode baba sesibojabulele goodbye thank you very much nibahle nonke